Zishumi nomuvo la emina ntambama ku SABC 1 Mzansi for sure kuma sengane bukele mangubingelelo uzoqaphetha imboze ngamafu ngempela izulu engxenye eziningi elihle kakhulu esilakhele yize ke libalele izulu endaweni esiphakeme lapha eMpumalanga yezwe uzoqaphela ke kunamathuba ezivula kuye u30% ozowalindela uhamba kwalo usuku namhlanje lapha eMpumalanga koloni uzobe usuqaphela imbukeli kusasa ukuthi uzoqhubeka ngempela limboze ngamafu izulu engxenye eziningi elihle kakhulu esilakhele uzobe usuqaphela lo mathuba ezivula akuye u30% no 60% lapha ku eMpumalanga koloni kanti aba South African Weather Service bakhipha ixabiso somlilo wamadlela kuphina endaweni esikhona lapha ku intshonalanga koloni kanye naso futhi ixabiso sokuthi kushisa ngalendlela exakile njengoba ngikhuluma nawe emina ntambama endaweni esikhona lapha ku Northern Cape samanje sofika lapha eMpumalanga koloni kanti kusasa uzoqaphela mbowethu udaba luthi malifane ngani ngoba soqhubeka ngempela aba South African Weather Service bakhipha ixabiso somlilo wamadlelo endaweni ezimaphakathi kwelihle kakhulu esilakhele ubusucela mbowethu usiza usiqaphele ngempela isimo esinjalo salo izulu siza futhi uphuze amanzi ngempela ngendlela ekahle ukuze phela ukwazi ukumelana nesimo esinjalo sakho ukushisa ubhekeke mbukeli ukuthi ami kanjani ngempela amazinga akho okushisa ngeqala nje ngesixwayiso sazo leza imvula ezukuye u30% no 60% ezikhona lapha eMpumalanga koloni kusasa ukuthi samsana ukuduma ungaba yibo ubungozi zobusuqaphela ke kunomoya futhi ovunguza ngamandla obusucela futhi mbukeli usiza usiqaphele isimo esinjalo salo izulu nakho ke lokho kushisa engikhuluma ngakho eMpumalanga koloni amazinga akho okushisa aphathi kwakhe lapha u28 afika lapha ku40 lapha kuGrafel yashisa mbukeli izulu eAppington ngo41 obheke nje makhona kwaZulu Natal nguye u29 sofika lapha u33 eGauteng nakhona udouble fanayo shisa emafini ngaye lapha u31 sofika u34 mbukelo selipopo nakhona udouble fanayo ngaye lapha u32 sofika u37 awubheke nje makho lapha eMahikeng Vryburg Kimberley Bloemfontein yashisa mbukeli izulu ngaye lapha u34 sofika lapha ku36 DI yashisa mbukeli izulu uthekwehla ke makho lapha ku Cape Town ngaye lapha u26 kusihlwa nguye u16 makhona eCape Town obheke nje makho lapha kwaZulu Natal kusihlwa akuye u16 lapha ngempela u20 kanti kusasa kwaZulu Natal zobe phathi kwakhe u29 sofika lapha ku32 eGauteng akuye u30 no33 ngithi kini nonke emakhaya inkosithela umusa.